day. One day. Hey, One day. Zokumora. Yabona? So umura yabona angeke phela ungimura mahala nje kusho ukuthi khona lokho kungenzekile kumbe uyahlanya bese ungishaya vela angikaze ngende lutho. phela ngani umuntu makangakanathi amaphilisi akhe ekuseni. Uvame kubamba umzaca. Umzaca. Uyathanza ukukhuluma ngamaphilisi. Umzaca. Yini? Lokho. Hey, angathi. Mara ujide ini? Mzaca. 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 Khiya mzaca. Ukuthi ngimure wena. Utanginemata wena ubhizi uyangikhombisela emehlweni. Thini uyangoyi. Akangilaleli. Ungcolisa impahla. Umakeupile nje nyaka? Makeup. Kanjani mina makeup? I-hairstyle uyendile mara. Sengiright sengiredi sengiyamsebenzini. Oh, kambe vele ungitshelile ukuthi wena uqonyiwe. Hey, nawe uyathanza le magama. Utshele lo mngane wakho lo lokuqumile kunamfa lokho. Lokuqumile. Ngibane nazama. Uqome wena. Uqome wena. Ndamtshela. Guys ngikhohle kunqoqe bathi bangithenga amakwayikwayi. Bathini ngami? Yini kona lokho? Makwayikwayi. Makwayikwayi? Makwayikwayi. Ngasidada so. Makwayikwayi. Yini kona? Mahiro. Clever. Sitohamba sitoyinde i-shopping sitothenga amakwayikwayi ngifuna ukubuka le Dolly mara lona vela angeke khona ukugcoka ngangibona. Why kanona ngithathele phansi njengemande ukupheka liphuthu? Wena njengamanje. Yini ngathi ukupheka ligusha? Mancane engaka phela lamanje yabona manje. Lebapheka ngawo. Yabona sesidole kahle asikhuluma iqinisana naye guys. Ukudoli. Man wena ungusisidole ngithi. Oh. Asikhuluma iqinisana yabona sesidole. Yini kahle sothene ukube imfishi. Sofuna ukuba yithi njengathi angeke sisishem. Ngani angithi lapha sikuyashisa nje nini at least ngathi ningconywana. Ngithola ekhonyana nje. Not always. Not always. Siyashayisa nathi ihlobo Guys ngicaka kuva bude nje mkani labathola kushisa kakhulu. Ngilava ma long term kumbe ngama shotgun. Mahle. Wena usingendeni?